Matthew 25 verse 1 ngokukaMateyu 25, khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni, kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula neziyisihlanu zazihlakaniphile, ngokuba eziyiziwula zithatha izibani kaziwaphathanga amafutha, kodwa eziyisihlanu zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Umyeni esalibele zozela zonke zalala, kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi, nangu umyeni, phumani niye kumhlangabeza. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo. Eziyiziwula zase zithi kwezihlakaniphileyo, sipheni amafutha kwawenu, ngokuba izibani zethu ziyacima. Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi, qha, funa angasaneli thina nani? Okungcono hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Zisaya kuthenga, wafika umyeni ezasilungisele, zangena naye emshadweni. Kwavalwa iminyango ngasemuva. Zafika nezinye izintombi zathi, Nkosi, Nkosi, sivulele. Kepha waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, anginazi. Ngakho lindani, ngokuba anilwazi usuku nehora. Ngokuba kunjengomuntu owathi eyakuhambela kwelinye izwe, wabiza izinceku zakhe, wazinika impahla yakhe. Enye wayinika amatalenta ayisihlanu, enye 2, enye laba 1, kwaba yileyo naleyo njengamandla ayo. Wamuka-ke lowo abamemukela amathalenta ayisihlanu, wahamba masinyane wasebenza ngawo, wazuza amanye ayisihlanu. Kanjalo abamukela amanye 2, wazuza amanye 2. Kepha abamukela lalinye, waya wehamba emahlabathini, wayifihla imali yenkosi yakhe. Kepha emva kwesikhathi eside yafika inkosi yalezo zinceku, yalandisa nazo. Weza abamukele amathalenta ayisihlanu, waletha amanye amathalenta ayisihlanu. Wathi, Nkosi, wanginika amathalenta ayisihlanu. Bheka, ngizuze amanye amathalenta ayisihlanu. Inkosi yathi kuye, kuhle nceku enhle nethembekileyo, uthembekile ezintweni eziyingcosana, kukubeka phezu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi. Yikho wena nobamukele amathalenta 2 wathi, Nkosi, wanginika amathalenta 2. Bheka, ngizuze amanye amathalenta 2. Inkosi yakhe yathi kuye, kuhle nceku enhle nethembekileyo, uthembekile ezintweni eziyingcosana, ngizakubeka phezu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Kepha weza nobabumekele ithalente lalinye wathi, Nkosi, bengingakwazi ukuthi ungumuntu olukhuni, uvuma lapho ungahlwanyelanga khona, ubutha lapho ungafuzanga khona. Ngesaba ngaya ngalithukusa emhlabathini ithalente lakho. Bheka, nakhu okwakho. Kepha inkosi yakhe yaphendula yathi kuye, nceku embi nevilaphayo, ubukwazi ukuthi ngivuna lapha ngingahlwanyelanga khona, ngibutha lapha ngingafazanga khona na? Ngakho wawumelwe ukubeka imali yami kwababhenge. Mina-ke engifikeni kwami ngabe ngitholile okwami kanye nenzalo. Ngakho mamuke ithalente nilinike onamathalente 10, ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa avame, kepha ongenakho uyakumukwa nalokho anakho. Leyo nceku engasiziyo iphonseni ebumnyameni obungaphandle, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Kepha nxa iNdodana yoMuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona izakuhlala ezihlalweni sayo senkazimulo, kuzakubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanise abanye kwabanye njengamalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi, imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Khona iNkosi izakuthi kwabangesokunene sayo, zanini nina enibusisiwe nguBaba, nidle ifa lombuso eniwulungiselelweyo. Selokhu kwasekelwa umhlaba, ngokuba ngangilambile, nangipha ukudla,
ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze nengembathisa, ngangigula nangihamba ngisetilongweni neza kimi, khona bayakungiphendula abalungileyo ngokuthi, Nkosi, sakubona nini ulambile sekuphuma ukudla, noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa, noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Isiyakuphendula inkosi ithi kubo, Ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane, nikwenzile kimi. Khona iyakuthi kwabangakwesokhohlo, Dedani kimi nina baqalekisiweyo, niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingelosi zakhe, ngokuba ngangilambile aningiphanga ukudla, ngangomile aningiphuzisanga, ngangingumfokazi aningingenisanga, ngihambaze aningembathisanga, ngigula ngisetilongweni aningihambanga. Khona bayakuphendula nabo bathi, Nkosi, sikubonile sakubona nini ulambile noma womile noma ungumfokazi noma uhambaze noma ugula noma usetilongweni, singakukhonzangani na? Khona iyakuphendula ithi, Ngiqinisile ngithi kini, ningakwenzanga komunye walaba abancinyane, anikwenzanga nakimi. Laba bayakumuka baye ekujezisweni okuphakade, kodwa abalungileyo baye ekuphileni okuphakade. Matthew 26 verse 1. NgokukaMateyu 26. Kwathi uJesu eseqedile onke lawo mazwi, wathi kubafundi bakhe, Niyazi ukuthi emva kwezinsuku ezimbili kuyakuphikisa indodana yomuntu iza kukhashelwa ukuba ibethelwe esiphambanweni khona lwabathuna abaphristi abakhulu namalunga esizwe egcekeni lomphristi, ukuba babambe uJesu ngobuqili bambulale. Kepha bathi, makungabe ngumkhosi, funa kube khona isiyaluyalu esizweni. Kuthe uJesu eseBhethaniya endlini kaSimoni owayenochoko, kwafika kuye owesifazane ephethe umfana we-alabhasti wamafutha anenani elikhulu, wawathela ekhanda lakhe ehlezi ekudleni. Kepha abafundi bakhe babona lokho, bathukuthela bathi, Kwenzelwani lokho kuchitha na? Ngokuba lokho ngakuthengisiwe ngokukhulu kwaphiwa abampofu. Kepha uJesu ekwazi lokho wathi kubo, Nimhluphelani owesifazane na? Ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kimi. Ngokuba abampofu ninabo njalo, kepha mina aninami njalo. Ngokuba lapho ethela lawo mafutha emzimbeni wami, ukwenzela ukungilungisela kumbelo. Ngiqinisile ngithi kini, nomaphi lapho liyakushunyayelwa khona leli vangeli ezweni lonke, kuyakukhulunywa nangalokho okwenzileyo, kube yisikhumbuzo ngaye. Khona kwasuka omunye wabayi12, othiwa uJuda Iskariyothi, waya kubaphristi abakhulu wathi, Niyakunginikani ngimkhaphele kini na? Bese bemnika izinhlamvu zesiliva ezingu30. Kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela. Kepha ngosuku lokuqala lweSinkwa esingenaMvubelo, abafundi beza kuJesu bathi, Uthanda ukuba sikulungiselephi ukuba udle iPhasika na? Wathi, Hambani niye emzini kumuntu othile, nithi kuye,
uthi umfundisi isikhathi sami siseduze, ngizakwenza iphasika lwakho kanye nabafundi bami. Abafundi benza-ke njengokuba uJesu ebayalile, balungisa iphasika. Kwathi sekuhlwile, wayehlezi ekudleni nabafundi abayishumi 2. Besadla wathi, ngiqinisile ngithi kini, omunye kini uza kungikhaphela. Badabuka kakhulu, baqala ukusho kuye kwabayilowo nalowo ukuthi, kungabi yimi Nkosi na? Kepha waphendula wathi, ofake isandla kanye nami esitsheni, nguyena ozangikhaphela. Indodana yomuntu iyamuka kambe, njengokulotshiwe ngayo. Kepha maye kulowo muntu indodana yomuntu ekhashelwe ngaye. Kukuhle kulowo muntu ukuba kuzalwanga. Wayesephendula uJuda omkhaphelayo wathi, kungani yimi, Rabi na? Wathi kuye, usho khona besadla. UJesu wathatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wanika abafundi bakhe, wathi, thabatha nidle, lokhu kungumzimba wami. Wayesethabatha isitsha, wabonga, wabanika, wathi, phuzani nonke kuso, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano, elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Kepha ngithi kini, kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sitsha somvini, kuze kufike lolo suku engiyakuphuza ngalo nani sisitsha ebusweni kaBaba. Kwathi sebehlabelele igama lokubonga, baphuma baya entabeni yeminqumo. Khona uJesu wathi kubo, nina nonke nizakukhubeka ngami ngalobu busuku, ngokuba kulotshiwe ukuthi, ngiyakushaya umalusi, izimvu zomhlambi zihlakazeke. Kodwa emva kokuvuswa kwami ngiyakunandulela ukuya eGalile. UPetru waphendula wathi kuye, noma beyakukhubeka ngawe, mina angisoze ngakhubeka. UJesu wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, ngalobu busuku lingakakhali iqhude, uzakungiphika kathathu. UPetru wayesethi kuye, noma ngingaze ngife nawe, angisoze ngakuphika. Basho njalo nabafundi bonke. UJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Wathi kubafundi, hlalani lapha, ngisaya kukhuleka laphesheya. Wathatha uPetru namadodana 2 kaZebedewu, waqala ukuba nomunye nosisi. Khona wathi kubo, umphefumulo wami ulusizi kakhulu, kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Waqhubeka ingcosana, wawa ngobuso bakhe, wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka, akudlule kimi lesi sitha, nokho kungabi njengokuba ngithatha mina, kodwa njengokuba uthanda wena. Wayeseza kubafundi, wabafumana belele. Wathi uPetru, kanti beningelinde nami ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma, kepha inyama ibuthakathaka. Wabuya waya kowesibili, wakhuleka wathi, Baba, uma lesi sitsha singedlule kimi, ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho. Esabuya futhi wabafumana belele, ngokuba amehlo abo ayenzima. Wabuye wabisha, waya wakhuleka ngokwesithathu, esho futhi lona lelo zwi. Khona wafika kubafundi, wathi kubo, nisalele namanje niphumula? Bhekani, ihora selisondele, indodana yomuntu sewukhashelwe ezandleni zezoni. Sukumani sihambe, bhekani, ongikhaphelayo usesondele. Esakhuluma, bheka, kwafika uJuda, omunye wabayiShumi,
nambili inesixuku esikhulu sinezinkemba nezinduku sivela kubaphristi abakhulu namalunga esizwe, kepha umkhaphelayo wayebanike isiboniso sokuthi lowo engiyakumanga nguye. Mbambeni yena wafika kwamasinyane kuJesu wathi, "Rabi," wamanga. UJesu wayesethi kuye, "Mngane, ubabeleni na?" Khona basondela, babeka izandla kuJesu bambamba. Bheka omunye kwabamba noJesu, welula isandla wahosha inkemba yakhe, wayigenca inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe. UJesu wayesethi kuye, "Buyisela inkemba yakho endaweni yayo, ngokuba bonke abaphatha inkemba bayokubhubha ngenkemba. Ungabe uthi ngingecele kuBaba angithumele manje amalegiyoni ezingelosi adlula 12 na? Pho-ke ingagcwaliseka kanjani imibhalo yokuthi kumele ukuba kube njalo na?" Ngaleso sikhathi uJesu ezixukwini, "Niphumile kungathi nize kumphangi niphethe izinkemba nezinduku ukungibamba na? Bengihlezi ethempelini imihla ngemihla ngifundisa, anangibamba, kepha konke lokho kwenzekile ukuba kugcwaliseke imibhalo yabaprofethi." Khona bonke abafundi bamshiya babaleka ababembambile. UJesu bamusa kuKayafasi, umpristi omkhulu, lapho kwakubuthene khona ababhali namalunga. Petru wamlandela ekude kwaze kwaba segcekeni lompristi omkhulu. Wangena phakathi wahlala phansi nezikhonzi ukuba abone isigcino. Abaphristi abakhulu nomphakathi wonke bafuna ubufakazi bamanga ngoJesu ukuze bambulale, kepha abafumananga nakuba kwafika ufakazi abaningi bamanga. Kodwa kamuva kwavela ababili bathi, "Lo wathi, 'Nginamandla okudiliza ithempeli likaNkulunkulu ngibuye ngilakhe ngezinsuku ezintathu.'" Kwase kusukuma umpristi omkhulu wathi kuye, "Awuphenduli lutho na? Kuyini abafakazi ngawe laba na?" Kepha uJesu wathula. Wayesethi kuye umpristi omkhulu, "Ngikufungisa uNkulunkulu ophilayo ukuba unitshele uma ungumpristi, ndodana kaNkulunkulu." UJesu wayesethi kuye, "Usho khona nokho. Ngithi kini, kusukela manje niyakubona iNdodana yoMuntu ihlezi ngakwesokunene samandla, iza emafukeni ezulu." Khona umpristi omkhulu waxebhula izingubo zakhe wathi, "Usehlambalazile, sisaswelani ufakazi na? Bheka, kalokho nikuzwile ukuhlambalaza kwakhe, nithini na?" Kepha baphendula bathi, "Ufanele ukufa," bese bemkhafulela ngamanzi ebusweni bamdushuza. Kepha abanye bamnukula bathi, "Siprofethele, Kristu, ngubani okushayileyo na?" Kepha uPetru wayehlezi ngaphandle egcekeni. Kweza kuye intombazane yathi, "Nawe ubunoJesu waseGalile." Kodwa waphika phambi kwabo bonke wathi, "Angikwazi lokhu okushoyo." Kwathi esephumile esangweni, enye intombazane yambona yathi, "Kwababelapho lona ubenoJesu waseNazaretha." Waphika futhi ngokufunga wathi, "Angimazi lowo muntu." Emva kwesikhashana ababemi khona basondela bathi kuPetru, "Nempela nawe ungomunye wabo, ngokuba nokukhulu kwakho kuyakudabulula." Khona waqala ukuthuka nokufunga wathi, "Angimazi lowo muntu." Masinyane lase likhala iqhude. UPetru wayesekhumbula izwi likaJesu abelishilo lokuthi, "Iqhude lingakakhali, uzokungiphika kathathu." Waphumela phandle wakhala
kamuva.